i-one man poetry show yenziwa emva kokuba usuhlanganisile wahlala social media noma nje ngavele ngisona namhlanje hawu nami sengakwazi ukubhala inkondlo ngibona bese ngithi hayi next month ngiyayibeka ke one man show vele uzoba wedwa ke lapho. Asilibingelele ke siphinde sinamukele kolunye ke futhi uhlelo loyingqayizivele sengiyalithanda leli gama la ingqayizivele igama lami nguNtokozo ustarring ngwakwaZulu uhlelo Izinkondlo Ziyaphilisa njengoba sihlale sithembisa kanjalo ukuthi sizokulethela osonkondlo abahlukahlukene ngenhloso ukuthi sihlale nabo ubazi kangcono futhi bese bephinda ke besithi halamuze ngomsebenzi wabo ukuze mawuphinda uhlangana naye ngelinye ilanga ummisi uthi westarling awuthi Izinkondlo Ziyaphilisa futhi namhlanje ke sivakashelwe udadewethu la igama lakhe uLien izwa ke sibongo waka Jantjies awusona imadoda sawubona Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Cha ke wonke umuntu okhona la vele phela basazofuna ukuthi bakuze uma sesixoxa kodwa ke ngifuna mina bazi kahle kahle ukuthi ubani uLien awubathi cha singaleya nto leyana. Okay. Umhlaba ungigabisele ngobuhle engangikade ngibufisa. Ngikhuliswe ngoamkelo nakho nginqanda amathe ontanga begabisa. Mina ngazi ngakhala kwazwakala bengiqinisa idolo noma kuyisiswe sibuthaka ngidlala indlala bengingakukhulekeli ukushona kwelanga bekubika ukuvuka ngilambe ngokwedlulele kunengilale ngiyikizolo mina ngiyabaza ubunzima bempilo ingibambe ngobhongwane ngafisa ukucela uxolo ngaloba ngethemba lokondla okungenani umphefumulo lembuya enikhala ngayo mina bengiyikhulekela ngibikelwa kwakuvukela esontweni angani bazofike bangifune engizokucela ukuphuma konyembezi bekungijabulisi kona kuphela obekungangihlukisi eningini ukuphumela ngaphandle ngiyozama impilo kungishaye kakhulu kunamaconsi bengwavika ekhaya exhokovini sikhuliswe ngokuthi kubambe ezingelayo ngokuqabuka ukudla ngaphanga ngakhohle ukuthi sisu somhambi asingakanani kubhlungu ukumela isikweletu ongasibolekanga nisasalelwe icala ninenisenabazali ngizibona ngikweya ngokuzobeka itshe phezulu kwembokodo yena ubeyalezile wathi akahleli umama uze waphumula ehlupheka nabangazibekile phansi bebuza ukuthi kwakhala nyonini kulomuzi ngathuka sengithe ufuzo ngenxa yokungakhumbule emlandweni walapha ekhaya singayo kuyonana ngoba kunemizi emengosizi lwethu emengele ukuthi azife ngamvunyo sibo hubolinye bengingasolanga isandla somuntu kodwa ngenxa yobuncane benani leziphayo bekunombuzo mbumbulo angiyena usiphila nabo bezizonda ngincama ukuqhela lizongisinda ijoka lokuphila ngokucophelela ukulalisa ulimi ukunabanikazi bakho siyekeni thina siyibeka imbaba sasuke samazi sisebancane ofanele ukudunyiswa uma ungangizwanga kulungile bengeke ngabhala ngezinkinga zawonke wonke kodwa uma kwenzeka ngiyithinta neyakho ngelinye ilanga ungathi sengiyabhala ubothi wena osungilalele bebesanda kungibuza ke ontaba kayikhonjwa ukuthi ngibhala nini ngazibuza ukuthi kanti ngabe sisemncintiswaneni uma ngabe ukuthula kwami kusho kuwa kanti futhi ngabe labo nembeza bazothinteka namhlanje basalele emva kwesikhathi njenganami yini yo hayibo Lien abantu ke bazobuza ukuthi wakabani sibongo wakaYantjies obani uYantjies unazi sithakazana ngifuna nje ungicacise lapho ubani uYantjies usukaphi ngoba ngifuna ukuya kule ndlela obhala ngayo uYantjies umkhulu wakho ya ubaba ozala uma uqanga khona la eWentworth yeah ukhulele kuphi wena hayi mina ngikhulele eMlazi waseMlazi nje uhlangana kuphi uqale nini ukubhala ukubhala ngiqale ngo2012 yeah ngenza ugrade 7 ubuzalwe nini yona isengiyo expose ngiveza iminyaka yakho uyafuna ukisho noma cha yasiyeke ikhona import station ongaphansi kwayo ayikho import station ngaphansi kwayo hawu emangama import station eMlazi awukho nje neyodwa bonze nje ongayonto so mawubhalile imibhalo yakho uyifundela wedwa uyirehearsela wedwa futhi lesi sizulu esingaka usithathaphi bekhona ama-poetry session ebekade ngaphansi kwawo eminyakeni edlule kwayake ngokuqeda isikole abantu baba nezinto baba busy abantu empilweni ama-poetry session aya ngokuphela eMlazi
eziminyaka iqhubeka bengaka decide kahle kahle ukuthi igift mina ngokwami ngifuna ukuyenzani because umuntu uqala fanele uzazi ukuthi ufuna ibe yini kubantu into oyenzayo so kodwa manje ngicantsi sengiyazi ukuthi ngifuna ukwenzani ufuna ukwenzani ngisaqala ukubhala bengibhalela inhlwele ne fingertip nokuthi abantu bethi mana ke konke ngiyayithanda lento eshoyo asike sithi uhleli ke manje uyabhala mawubhala into iyayifikela noma uyahlala uyicabanga ukuthi ngifuna ukuthi uze ngizoba no line ukuthi ngize ngizothola lento le nginenkinga ke mina ngivela ngivuye ebusuku ngivuye ebusuku nje makufika into ethini ufike nje ulayini ngiyilalele nje kube into ke ezoziqhubeke ngiqhubeke kanjalo ngiqhubeka kuona lo vele usuku ufikile ngaleso sikhathi ngehle kufika ngoline owodwa bese kona ugcina usukhipha inkondlo phela kuba line owodwa ithini isihloko sale nkondlo sibingelele ngayo yazi ngiqambile kudala noma wena ikhona lento ukuthi inkondlo ibhalo uziqeda odinga labe nasihloko zonke zikanjalo ayinasihloko kodwa uyekhumbula uma uyazi ukuthi ngifuna ukushaya le ekhuluma ngokuthi kanje usizile ngithole ngoqomo usizile ngithole ngoqomo ukhuluma ngani lapha into personal noma nje wawubhala ucabangeni lapha ngoba ziningi into engiyicaphunile khona nje into ethi engikhumbulayo ethi ayifana nento engangayisho kulento ezinkondlo zaphila ukuthi ayibhaleli wonke nawe uyasho ukuthi lokho akubhaleli wonke uzokhuluma nango nembezo uthi mabethi balambile ngokungabikho kwami okusho ukuthi khona into eyishode kanjalo ukuthi awubhaleli unombani yabo into engishoyo lapho ngisho ngikhuluma nama artist ama-artist ayathanda ukuthi mengaba uzoperforma inkondlo yakho wathi ubani angimuzwa owakazwakala akabhali akafiki kulela zinga yabo bese ngiyachaza ukuthi ungangizwanga kulungile alikho icala lapho shuthi bengingakayithinta yakhe inkinga kodwa uma ngaba sekwenzeka ngiyithinta ke yakho ungathi mina obhalayo ikwethi wena obukangangilaleli before yabo okusho ukuthi ungama phambi kwabantu begcwele ihholo be u10000 ngangama uzwakale nje wena mhlawumbe into oyishoyo ibanjwe oyedwa kuphela anganilento bese ngifika kuyona ukuthi bengingakabi nayo kahle kahle ukuthi ikhono lami ngifuna ukulenzana manje angizane ndawo nenhlelo ukuthi ubani oshaya izandla ubani ongayishayanga bengaba kuthinta okoyedwa nje kumina sesikuphelile isemngaka iminyaka ubhala ngizaqala 2012 imethi bo ababala abantu bemethi ngokwakho lokho waqala ukubhala seyikwenzeleni inkondlo ayike into engathi singenzele yona mina mangithe ikwenzeleni umbuzo wami ukabile ke namhlanje ngaba into ephathekayo ngayikhomba ukuthi yabona ngaqasha kuphi ngathenga nawo couch noma kusangaba ukuthi khona lazi kusize khona wavuseleleka mhlawumbe kokunye sothi umuntu wake wayenkondlweni enenkinga ethile wezwe into ethile noma wabhala inkondlo ukuthi yamlapha yena umnikazi wayo shothi singasho ukuthi singakuthinti lokho kuphathekayo sithinte mina personally kulo muntu lo okumhlulayo ukusocialize uma ngifika endaweni ngizofika ngithule lokho kuyangingibaza isikhathi esiningi so inkondlo zingenze ngakwazi ukuthi kube khona engikushoyo yabo ngingazi ukuthi ngize ngicabanga ukuthi abantu bakhona ukungilalela ngazo abantu mhlawumbe ngabatshana ukuthi mina nawe sazana uphi noma saqala uphi ukubona ngizokutshela ngikubuzelani lokho ngaqala nini ukubona mina 2015 kuphi ekhosini asokhosini fika lapha ebusuku ekhombona ufike washo lapha mhlawumbe mina nje ngizobuza njengomuntu esenginalo igama lesilungu esengi-interact kakhulu nama-poet amaningi wena njengoba uyile poet oyiyona futhi usafuna ukuthi uyafuna ukungena ebalazweni ngabe kuthini ukuphawula kwakho nje ukhulumela abantu abasathi angifuni ukusebenzisa igama elithi upcoming kodwa abantu nabo basafuna ukuthi bavele baziwe yabo yini into ungathini wena ngalokho ukuthi ingabe ucabanga ukuthi i-poetry scene la eThekwini iyakuvumela lokho ukuthi mawusemncane uzama ukukhula ufike lapha uma ikuvumela kuyenzeka yini uma ingakuvumeli futhi mhlawumbe mawucabanga izathu yini futhi singakulungisa kanjani lokho ukuze wonke umuntu ezothola ithuba elanele ngoba mina nginakho ukuthi ziningi inkondlo egcwele iTheku lezi ukuthi i-platform e-right ebingekho ngoba sizozama ke njengey'nkondlo zaphilisa ukuthi ak-expose ke wonke umuntu mina ngokwami ngizocabanga ngithi iy'nkondlo seyiphumile lapha abantu sebeyazazi sebekhona abalandeli bazo into ukuthi wena
wena as artist iqala fanele uqale wazi ukuthi njengoba mina ngiyipoet ngifuna ukulenzani iqala mina ikhono lami ngifuna ukuthi kubantu lifike kanjani yabo na ukuthi abantu ka poetry uziphusha wena aboma ngabe uzohlangana nami uthi ngoba ungizwile endaweni ethile bese uthi hawu ngicela ungifake ungiphumelelise nami siyaphanda sonke lapha kusebenza ukuthi wena uyiphusha kangakanani ukuze ufike kulento ofuna ukuba yiyona mhlawumbe omunye umuntu uma engabuza phela ngina ukuthi naye bakhoya abantu mabekubuka manje sowazola ngisho cause usuyiselebhu kwabantu usukwahlanga nomuntu wacela umfake entweni ayi baningi someday nje umusha inamba mosha inamba eredweni nami ngicela ungifaka phela yeah wenze kanjani ufike uma ke wena uthi siyaphusha ngendlela ehlukene ngifuna ungichazele lokho ukuphusha uthi ukuphusha mhlawumbe ungangenzela isimongelo ngayini ukuphusha la ukuphusha kanjani mhlawumbe uhamba ama poetry session wonke la bacela lethe uzokwaziwa manje into esengiyibona ingene kakhulu ile yama social networks ama video akho wenze abantu bayakubona lapho abafuna ukwenza imicimbi ama shows yabo nayo ke leyo ukuthi wenze i one man poetry show na iyasebenza ukuyiphusha wena as artist abantu bazi yonke imisebenzi yakhe khona yeah yasiza i one man poetry show yenziwa emva kokuba usuhlanganisile wahlanga social media noma nje ngavele ngisona namhlanje hawu namhlanje akwazi ukubhala inkondlo ngibona bese ngithi hayi next month ngiyayibeka ke one man show vele uzoba wedwa ke lapho okusho ukuthi leyo one man show isebenza ngokuthi umuntu usaziwa kangakanani umsebenzi asebenzini yeah igama lakho kuqala wena social media yakusebenzela bengaka usebenzisi ke mina manje ngifuna uqala manje ukuthi ngihlele kahle nje mhlawumbe kumuntu ongabuza ethi isikhathi esiningi imibhalo kwali eningani ukhuluma ngani le mayibhala mina ngikhuluma ngento eyodwa kodwa isikhathi esiningi ngizokhuluma ngami yeah so kuzoba khona into engami kuleyo nkondlo ngizobe ngibhalile ngaleso sikhathi kodwa futhi kakhulukazi igift yami ngithatha njenge gift yeah ukuthi isiphiwo kahle kahle ngisiphiwo uNkulunkulu ukuthi ngisho okuthile so ingakho ngihlela ngiqikelela ukuthi kwipoem yami noma yipi kukhona engizokuthatha encwadini engcwele yabo ngikufake just ukusupport ukuthi lento engisho ukhona uNkulunkulu enkondleni yami yabo yeah ekhakeni bakusupport ngalento yenzayo yeah ba support uhlala noba ekhaya mani malume akwaze kwenziwe mhlawumbe uphuma uthi mhlawumbe emcimbini wenkondlo bese kuthiwa anti ikhokha nini lezo inkondlo iwezekile ke kona ngisafunda ema high school kanje kwabona ukubuya late ukugamba njengabo 12 laba bazokhozini iba khona imibuzo njengaleyo ubese ba understand sanyana abazali tsawa ngiphela ngisahlanganisa amagama lawo salumbanisa onkamisa la isikhathi bese sifikile lezo bazobona ngesikhathi futhi wena uyayithemba ukuthi isikhathi sesifikile isikhathi kuwena mina ekuningi kusamele ngikwenze mina ibe ngisho ukuthi bengimanje ngiqala manje ngithola ukuthi kahle kahle ngifuna ukuyenzani into yami lokho wenza ukuthi mhlawumbe ukhona nembono oyithola kubantu ababuzayo ukuthi how le yaw release ngani mhlawumbe wenza abantu abakholelwa futhi emsebenzini wakho ukutshela iqiniso inkondlo bengisayikhiphile emqondweni wami kodwa the moment ngithola imessage yakho biyayo ukuthi hayi nginento kanje yabo ngase ngayibuza mina ukuthi uma ngabe kukhona umuntu osangikhumbula ukuthi yabo umuntu osakukhumbula njalo mina ngikubizela uthi Roza la okay yeah umuntu kukhona osangikhumbula ukuthi ngaye ngathi kanje shuthi kahlahle ikhona kahlahle into engiyiphethe yabo manje mengithi ngiyayilahla ngilahlela into ebuka ubani bekhona abanye abasangasizakala kuyona umanezwa ke bangcwele lapha uthi ule yena inkondla nje uyebhala futhi uNtswempu nimzwele nisazomuza kodwa besana lezo ihibe phela ikhona ezincane empilweni kodwa wanede samthinta sithi akasivakashele lapho ngoba sasikholele kuyena ngo2015 simbizo okhosini uthi usethatha isinqumo sokuthi ke uzobuya ngendlela esimangaliso khona into azonukhombisa yona futhi ke ngiyathembisa ukuthi nawe ngifuna ubathembisa abantu ukuthi ngoba uhamba namhlanje ugcina kuzala usazobuya kuzositshela ukuthi hayi njoba ngangifikile la ngale yanyanga sekuyile nyanga mhlawumbe e6 manje sengenze u1 no2 no3 no4 nakho bazalwane ngixhaseni thembisa abantu kuyaphoqa phela ukuthi inkulumo zibe izenzo ngikwenze ngikukhuluma ngakho manje ukukhulumela emoyeni vela kusebenza mhlambe ke bengingajabula ukuthi
abantu uphinde bathi halamuzo bese sigoqa ke emva kwalokho ngalento bathemba ukuthi uzobanika yona emva kwenyangana. Awawe. Usasibambile nomthetho omdala wezona eziwele ebantwaneni engathi ningangabuka izisu zethu thina bokhaya libheke thina uma nisahlulela akusilima sindlebende kwaso bangakhi la kunini ukubongela abagcina mhlaba eqala ukucathula negxathu lokuqala liyimpumelelo uma ungakaze wanyathela kwayilo owahlonyeliswa ngokubona waqale wafaka ukungcola ngike ngangabaza ubukhona bakhe ngenxa yokuqoba impumelelo yalabo engeyukholo lwabo ngixaka ukuthi pho mina kungani ngikhala ngibe ngikhuleka mihla namalanga lwangikhumbuza ukholo lwami ukuthi nangakusasa uzongivusa mkanye nalo obelale ngakhulekanga unguJehova ongacemi nabathile ngizoyibamba ishisa futhi lokho ngeke ngize ngikukhalele ngigwema ukuba isiphoxi koAbednego kunako ke ukudida ukulwa impi esiyanqotshwa isikakhulukazi umisitha singafuni ukuba isahluleka isodwa kwasesintwini izinkunzi ezimbili kazibuse esibayene sodwa bengizothi ayigoba uphondo manje ayinazo kwazona uma ukukhula kuwena kusasha iminyaka lukufanele lolo gqoko ocosha kulona usungamphikako ongabonwayo ukuthi uNkulunkulu woNkulunkulu kodwa kulowo omkhuleko wakho uzophetha ngaye uamen. Hey yo kade ngixoxe lapha nje nabafethu ukuthi kakhulu mangilalela inkondlo ngivele ngibe emotional ngivele ngibe weak lento vele ingishaye la khona la uthi wena ukucathula kubalekile uthi negxathu lokuqala libalekile uma ungakaze wacathula Ungazwa nyathela uma ungazwa inyathela ya ne ya leyo nto ke ngibuyisela amagameni akho lawa atsena usudecide ukuthi uyayilungisa manje leyo nto wena leyo nto ke samapha yonke inkulumo yami nawe mhlawumbe umbuzo uzothi ukwabalula indaba ukuthi embhalweni nakho kakhulu awukhohle uvashela incwadi encede uyasonta yini mawusonta usonta kuphi ya ngiyasonta Oasis lapho kokhaya mthetho yebo ngiyabonga ulamsebenza wena ya sengizophetha ukubona kubaleke ngani ubukhona bepoetry session kuyipoetry esasuka isaqala izama ukuphakama nabantu abasuke berana ama poetry session ukusupport abantu abasuke besafika besakhula njengawo kuyakukhulisa wena as artist because ungakwazi ukubhala kodwa ungazi ukuthi inkondlo wena kumele ime kanjani because inkondlo inegaba zawo mhlambe kumele irhyme kumele ibe nezaga izisho into kanjalo ungangakwazi lokho mengaba uwedwa engeke ukufundisile lokho so kwipoetry mengabahlangene siyakhulisana as ama artist kwi session mengabahlangene siyakhulisana as ama artist sibonisane ezintweni ezikanjalo aswaqoqozela ukuthi aphinda abuye ngamanje ama poetry session njengoba kwakwenzeka emlazo nosafunda wabuya no sabonga kakhulu intombazana ukuthi usivakashele ube nathi nomsebenzi omuhle kangaka futhi ke ngomunye abantu mina abazoyinikela ekutheni noma ngabe kuthiwa ufuna lopho usizo ukuze lento yenze ngoba ngiyakholelwa kakhulu emsebenzini lomkondlo nasemyalezweni ephezwe le into eniyikhulumayo so njoba uthembisele kubantu ngiyafisa ukuthi wenze kanjalo futhi mase khamba isikhathi esibone ukuthi ke sekukhona sekwenzele nokwenzala siphinde sibuye futhi sihlale naye phansi ukuze nalabo abangangayo abathi bayafunda again athi sebemenza iselebhu bafona bathi ngicela usifake ezintweni babone futhi hayi kuyenzeka uma usuyicommittee entweni valelisa ke phela kubantu ubatshela ukuthi uzolakalaphi ngiyatholakala ku Facebook uLien Yankisi igama ngikhona na ku Insta uLien Yankisi mhlawumbe into engayisho nje uyankesi wakhona uqala ngohayi basala uqala ngoJ sabonga kakhulu ningakhohlwa bafethu ukuthi ni like and subscribe to all social media platforms Izinkondlo Ziyaphilisa kukho konke ke nje siyabatshela ukuthi noma sebekuphikisa uzubatshela ukuthi Izinkondlo Ziyaphilisa amen.